Bami bethi bayangisiza, kanti bayangibulala. Yazi impilo ayizange yabalula, nokuthi kube ngcono kenyuka. Ngathola ithuba engangilifuna, langiholela kosomathuba abangenzakalisa endaweni engayazi. Mbongi yami ethandekayo, noma usangifihlanga, iningi labo vele sebeyangazi. Ngingumtshali Siphesihle igama, ngingowesilisa onama-22, ngiseMgungundlovu ngokuhlala. Ngingumdlali webhola likanobhuntshuzwayo, ngapha ngingumbhali wezincwadi enezindatshana. Luke labasematheni olwami udaba yilona selingenza ngiphenduke ihlaya. Sengizame kwaze kwakathathu ukuzibulala, kuyala. Sengize ngicabanga ukuthi mhlawumbe umdali unecebo ngami. Ngibuye ngithi ayisuka, icebo elinjani, ngoba ukube ngafa bebezothi ubengakhulumi ngani. Kepha namhlanje ngiyihlekisa ngokuphumela obala ngodaba lwami. Mbongi yami ethandekayo. Indoda ayikhali, kodwa okuhlula amadoda kuyabikwa. Ngaphumela obala nginethemba lokuthola usizo. Kusukela ngisemncane kwaqale kwahamba uma nobaba, umndeni wangikhipha inyumbazane, ngahamba ngihlala. Ngimncane ngingahlanganisile neminyaka eyishumi, sengihlala ngikhala. Ngingedwa ngibulawa indlala namakhaza ebusika makubanda. Ngihamba imizi yabantu efelwe nenemicimbi ukuze ngikwazi ukuthiba inkemane. Ngiqoqa zonke izinsalela, ngithi ngophakela inja yami ubhova, kanti lowo bhova yimina. Inzima kakhulu impilo kumina. Ngiphila ngokucenta imizi yabantu, ngesinye isikhathi ngixova udaka ukuze ngilale ngidlile. Akungithathi nemizuzu engafika kwemihlanu ukufika ekhaya, kodwa nginokulala ngingadlanga ngoba ngifana nowadingizwa. Kusukela ebuncaneni bami ngingumgodongane kwanje, nginesigcwagcwa. Ngize ngisibuze ukuthi uma ingane isibusiso, kungani mina ngisiqalekiso? Nasemphakathini ungafunga ukuba khona kwami kuyichilo, ngoba kudalwa ngibekwa amabala, ngesinye isikhathi ngiyatshontshiswa, ngishawe, kuthiwa ngivuma icala noma ngingalenzile. Kubuhlungu ukungabi namzali ngoba ubi namvikeli namkhulumeli. Izimpahla ezitshontshiwe bezitholakala kwabazebile, kepha kimi akukaze kuxolisa. Ngizothi uma ngibuya ekhaya ngikhipha amathambo, ngipheke vele kwazi ukuthi nginenje, bese ngiyakudla, bese ngiyaphila-ke kanje. Unembeza wami uyalazi iqiniso, ngingumfana olungile, bengingeke ngabulala ngisho intuthwane. Bengizithandela ukudlala ibhola nginekusasa. Bengifisa ukuba ngumdlali oqavile ongosaziwayo. Ngelinye ilanga kuvela ithuba lomqhudelwane lokuba ngumdlali oqavile webhola likanobhuntshuzwayo eThekwini kwelikabhanana. Udaba ngiluthola ekhasini thizeni ezinkundleni zokuxhumana. Ubungeke usole makukhona ukushaya amanzi ngoba bekuyikhasi elinabalandeli, kanti angibuzanga elangeni. Angibake ngisapholisa amaseko, nganikela khona, ngashayela izinombolo ezazibhale esikhangisweni nebala, ngaya ngafika. Kwaphela imizuzu namahora kukhala ibhungezi, ilanga lasitha. Ngokuba nentshisekelo ngempumelelo ngalinda kwaze kwahlwa, abazange babuyele kimi ababezongithatha. Kuthe selozilahla kunina, ucilo wayishaya indukwini, bafika babe bathathu. Umshayeli ngisamkhumbula kahle, ubaba oyisiphiwo ngokwebalo. Babehamba ngemoto ebizwa ngohlobo lwe-Avanza, yayimhlophe umbala. Bangithatha baya nami emzini kanokusho, besho nokusho ukuthi sekuhlwile, bazongipha indawo yokufihla ikhanda. Ebengizokwenza ngizoqhubeka nako ngakusasa. Ngangihlela endaweni yokuphumula lapho kwangena khona omunye wabo ephethe izulu lezandla. Baqala bangibeka isandla, bangishaya noma sengikhala ngibuza ngishawelani. Baqhubeka bangishaya, ngangopha ngigcwele igazi ligeleza ekhanda. Baqhubeka ngenduku bengamanga. Wathi lo munye angimkhotha isitho sakhe sangasese, nginqaba, wangibamba ngenkani. Base bethi angikhumule isingezansi, bangibamba bashintshana ngami, bazenzela bengilala, babengafakanga ngisho ijazi. Ngathola ukusuleleka ngegciwane lengculaza. Mabeqeda bahamba bawungilahla esihlabathini bude buduze nolwandle. Wathi omunye, hamba uyofa, uyogcina ukuthemba abantu ngale mfeketho yebhola. Bangishiya ngingasaboni ngenxa yegazi elalopha kancane, ngicothoza ngase ngawufika endaweni engingayibiza ngeJerusalema namhlanje ekhanyayo. Namanje ngisambonga umama owangicosha, nakuba indlela yami yempumelelo yasiphenduka igodi lokufa ngokuza kokusa, kepha inyama yayisahlangene nomphefumulo. Ngazama ukulibika udaba lami kwabakaSidlodlo, kepha icala lashabalala kwangathi abona ilanga amazolo. Mhlampe kwakuzoba ngcono ukuba kwakuyimbokodo. Bathi icala lami linzima, isigameko senzeke kwelikabhanana, bona abanakungisiza nhlobo. Sekuyafana, sekuyafana, ukhuluma nokuthula kuyafana. Ukusukela ngalelo langa angikaze ngiphinde ngibuthi quthu ubuthongo kangilali. Emqondweni kudlala izithombe zalamadoda eshintshana ngami. Namanje ngisawezwa amaphimbo namaphunga abo ngokwehlukana kwawo. Ngike ngisibuze ukuthi uThixo ngangimone ngani, ngiyazenyanya. Ngike ngisibuze ukuthi la madoda ayazi na ukuba nakuba ngishiya inyama isahlangene nomphefumulo, kepha ngaphakathi bangishiya ngifile. Ngesinye isikhathi nomqondo ngike nguzwe ungishiye. Kuze kube namhlanje ngiyopha ngifana nabesifazane, futhi bona bangcono basuke besesikhathini isizukwana, mina ngopha njalo. Amalungu omphakathi akhona angizwelayo, amanye ahlekisa ngami, abanye bathi ngaya kwelikabhanana ngawuthengisa ngomzimba wami bengakwazi engibhekana nabo. Babodwa bathi udaba lwami baluzwile emsakazweni, bazokwelula isandla kodwa bavele badle phansi. Kukhona abacabanga ukuthi ngaluthola usizo, ngadla isimali ekubeni kumina izimali kazifikanga. Akasekho umuntu ongisizayo, akasekho nongithandayo. Usisi ebengibambisane naye uthi ucu kalisahlangani ngoba useyinhlekisa ngenxa yokuthandana nami. Uthi usekhathele ukusenzisa kakade ukudlwengulwa kuyibhadi. Uthi mina ngimfakela isinyama, ngakho-ke mangiqhubeke nendlela yami. Uthi yena ngeke athandana nomuntu wesifazane owazi isitho sangasese sowesilisa njenganaye. Lawo mazwi ehla kabuhlungwana, ibuhlungu impilo engiyiphilayo. Nginengcindezi yomphakathi, ilona lolu daba olungihluphayo. Ngapha ngijikanelanga, akukho okuhlanganayo. Ababonayo bathi ngeke sishintshe isimo sami ngoba mhla belala nami bathwala ngami. Ngapha umndeni wami awunandaba nami, uyishaya indiva indaba yami. Mbongi yami ethandekayo, bengicela ubhale ngami, hleze kube khona ongisizayo. Imina ozithobayo, owanyukubezwa ngokocansi ngamadoda amathathu. Ngathola udumo ngoba lwami udaba selaziwa, kodwa usizo cha ngilutholanga. Benza ithembisa bangeke bayifeza. Sekuyafana, sekuyafana, ukhuluma nokuthula kuyafana, kodwa ithemba silahli.